Yakonkota kwa sama-sama mlaba Pundo kulati suru la mnyaka Mafula baba nomona Tima mafona opeke yako Nomisase oni Ngesam lese ngaynikwa ingane ncane Semguzana umethembe nge-26 Zala khona mina cholocha Doko skodisa Umapokotela umfulenzole namasa mnyama Uduma tumancane Kola kuwe mguzana Komehlabula mthathu makhelana nomo Ngakhe khona emaqaqeni kwasikafamona Ndlovu isigodi ngaphansi kwayo Indulu uMahlathini uJiyani umkhombodla ngameva madoda Washa amabhunu ngenxwale madoda Inkunzi kaSakhila mina umfana ngamapokotela Wazala amavundla wazala umjabuliso wabantu Ngisho ngoba Undaba usematheni kulolonkiso Ngikuphuke ngabheka khona ebhubhude Ngafika ngaguqa ngedolo ngabiza wena Gongo ntombana ntombi kamkhulu Ngathi, awubheke konke uphazamisa umoya wami Iba lilihlo lami elibukhala ungibonise Nabangivezela izinyo ukweni benenhloso ngami konke Umbhalo wencwadi encane ngayifaka ikheli yawele eposini Bayithatha bayifundisa umuntu wafunda ngesikhathi amatshe sancwebeka Watolika into engekho walushaya udaka Uvele kunjalo ngathi bayagqoka amapalaza amaSoviet khona lapha ngaphandle Yezami lese ngayinikwa nguMathambo umfebe Athwele intakadade evimbe esangweni ukhona uMateo ukokhwala ugade kuyithela Ligade bafana bami kwaqhuma ibhaloni ngoba balibamba amawala ngezandla ezinameva Yengaphikelela khona edoko kumapokotela ngamemeza umkhulu ikhehle elidala uTolole lagila izimaka ngaleyo mnyaka Wakhe isitezi sodaka ngitsho wathi wazokufika ondlebe zikhanyilanga bezobona ukuthi abe likhona yini ibhilidi lodaka bathiwa ukuthi likhona hawu siswane madoda Athi fika mkhulu wami ngoba nguwena wanikeza le ngoma Angcinanga lapho ngengakhubuka ngaya koGwese ngafika ngamemeza konke amavundla naboJiyani ngekhehle elidala uhusi ngathi Ngane vikani nasi iside sifuna impilo yami Inkunzi yaphekwa inkanye zezulu zayinikeza uMalikizi inkomo zikhala esuzini nezenyamanye amadoda zikhala esifayeni Usithembisa umfana kaMdladla phansi eBergville wayicija wathi ayisophinde yehlule ngezinye inkunzi ingako namhlanje idla abafuna abafukazana Ngibagwaza ngephonto lenkunzi kababa Osman Mtakamani Ngiyethemba uyejabula uma ngabe ungabuza uzositsho kanjengani Yese bulldog Ho Umjabuliso abantu ngisho ngoba umqali
wendlela ebheke khona komthwakazi ethula umculo kamaskandi. Bafika bajabula bonke abantu nezakhamizi zonke zathi hamba mfana uzinjoyi mnandi ingoma yakho. Umjabulisa abantu ngisho ngobani. Umqali wendlela ebheke khona eBF Stadium kudlala amathimu anoduma amathimu amakhulu Madoki Highlanders eJolojosi. Bajabula bonke abantu bathi sasho savuka isizwe sikamthwakazi. Umqali wendlela ebheke khona ePlato Madoda eDimuzi Stadium siyadlalela khona ukuthi ijabulisa abantu futhi. Bajabula bonke abantu bathi hayi siyabonga mfana uzinjoyi mnandi ingoma yakho. Efela Busi bayamazi uzinjo. Wemtho, wegeza, wesanduku, wemtha, webhubesi, webisi, weqhawe, wesiyoka mfana kithi. Hayi hlaleni kanjalo emadoda niyeseke le ndoda ngoba nayo iyalithanda kakhulu futhi. Uthini uMoses umntaka wawo madoda? Hayi kumnandi makunjena mfoka wanje mina. Zezo lokho ngihleli nje ngalo kule ngoma. Ho! Anginendaba ke mina nomuntu ongikhuluma kabi, anginendaba nawe. Uyogcina ngakho ukungisabisa ngama-SMS kodwa usala ngeke ungenze lutho. Wena kubuka obvious mfana kandle umfana mlanda bhazi madoda mina kaunto yegezi. Bathi ukona ukhangelani madoda insizwe ngilanda ngifina boza khona phela boza mfana kamoya. Ngasambeni bafana bami. Ongeza